Joy, peace, and happiness. Joy, peace, and happiness. Joy, peace, and happiness. Joy, joy. Joy, peace, and happiness in my soul. Jesus on the Main main line, tell him what you want. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line, Jesus on the main line. tell him what you want. Oh, Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line, tell him what you want. Jesus on the main line. Tell him now, tell him what you want. Oh, tell him now, tell him now, tell him what you want. Oh, tell him now, tell him now, tell him what you want. Jesus on the main line. Tell him now, Tell him now, tell him what you want. Oh, tell him now, tell him now, tell him what you want. Oh, yes, tell him now, tell him now, tell him what you want. Jesus on the main line. I have joy, peace, and happiness in my joy, soul. peace, and I happiness. have Joy, peace, and happiness. in my soul. Joy, peace, and Oh, happiness. I have joy. Joy, joy. I have joy, peace, and happiness in my soul. I have joy, peace, and happiness in my soul. Oh, yes, I have joy, peace, and happiness in my soul. I have joy. I have joy, peace, and happiness in my soul. Jesus is life, like a river in my soul. Life like a river. Oh, Jesus is life, Life like a like a river. river in my soul. Life like a river. Jesus is Life like a river. Jesus is Life like a river. Jesus is life, like a river In my soul. Jesus is life, like a river in my soul. Life like a river. Jesus is life, like a river in my soul. Life like a river. Oh, Jesus is Life like a river. Jesus is Life like a river. Jesus is life like a river in my soul. Hallelujah. Oh, we give you all the praise. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Ake sikhuleke bazalwane. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before your throne, Almighty God. You are so awesome, even this morning, Father God. We exalt you, Oh, yes, your, Lord. your mighty name, Lord Jesus. you, Lord. There is none like you, Lord Jesus. None like you, Lord Jesus. You are worthy, Lord Jesus. Worthy all of the praise. Worthy all of the praise. Father, siyabonga ekuseni ukuthi usivusile salubona usuku lwanamhlanje. Sikunika udumo lodwa nendumiso yonke engekho omunye singamdumisa ngaphandle kwakho. Thatha indawo yakho ke Baba, yonke inkundla siyinikeza wena. Rule and reign among us, Lord Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Lithi izwi lenkosi laphana ku-Isaiah 41, umkhululi ka-Israyeli. Kulesikhathi esikusona siphila ovalweni, sisaba ukuthintana, sisaba ukuphumela eminyango, sisaba ukuxoxa nabantu eduze, sisaba yonke into, sisaba ukugrosa, sisaba kwemsebenzini, sinovalo kumanje ukuthi njoba izikole ivulwa nje bazokuba kanjani abantwana bethu bengekho phambi kwamehlo ethu siyibone kuningi usathana sesabisa ngaso. Kodwa naku okujabulisayo, uthini uNkulunkulu? Uthi wena uyinceku yami, ngikukhethile, angikulahlanga. Jesus ukhethiwa, ulahliwe. Uthi ungesabi uverse 10, ngokuba mina nginawe, ungapheli amandla, ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngaphela amandla, ngesabi, yena uNkulunkulu wakho. Uthi ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. uNkulunkulu uzosiqinisa, uNkulunkulu uzosiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sami sokulunga kwami. Uzosisekela ngesandla sokulunga kwakhe. Uthi verse 11, bheka bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni bajabe, abamelene nawe bayakuba njengentengela utho babhubhe. Mina ngisho kuleli demonikazi elu-corona virus, ngithi bheka, uthi uNkulunkulu kuthina abazalwane asibheke, leli demoni lizoba namahloni lijabe ngoba limelene nathi, liyakuba njengentengela utho, lizobhubha bazalwane, liyadlula, alizeli ukuzohlala, lifikela ukuthi lidlule. Uthi uyakubafuna ungabusabafumana, kodwa labo bantu abaxabana nabalwa nawe bayakuba njengentengelo. Ewe bazalwane, kuzobe sekuyihistory kusasa ukuthi kuke kwakhona i-coronavirus ingasekho, so ifuna singasayiboni, ingasabonakali, uNkulunkulu eseyisusile. Uma eyisusile ko-China, uzohlulwa yini ukuyisusa nase-South Africa? Awu sizokhululeka bazalwane, soon and very soon sizophinde sihlangane futhi endlini zamasonto sijabule. Oh, ngiyazisa i-first day sibuyele ey'nkonzweni, angazi umhlangano obukhona sijabulelana ngathi excuse me. Ungathi siphume emgodini. Amen. Siyabonga bazalwane. Sidumisa uNkulunkulu. Muhle yedwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu salwane, siyabingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu muhle, uJesu ethembekile. Ake qedela kade ethi uza kwenza njengamanje. Ngiyacabanga ukuthi lokho khona bafunda kusho ebese ededela mina. Yes. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ekuseni, muhle yena yedwa. Siyabonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Siyabonga labo abasilalele njengamanje. Siyambona uIris, siyambona uBuhle Mbhenze, Thokozani Ngwabe, uNosipho Muthwa, uAfrika Mpisane, Thabisile Simelani, uThem Talks Mbhenze, uJoyce Mgaga, uMfihlo,
Siyabonga ukuthi nisilalele lapho nabanye abazosilalela. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Sizobe sibafunde nabo bayinkonzo siyophela. Sidumisa uNkulunkulu ngani bazalwane. Naze nayenza into enhle, nalwenza usuku lwaluhle. uNkulunkulu uyajabula ngani. uNkulunkulu anibusise. Bisele inkonzo encekwini yakhe ubaba uNkwanyana ozosikhonza namhlanje ngezwi la namhlanje. Inkosi nibusise. Amen. Ngiyakubingelela basalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Endaweni zonke la nikhona siyabonga kakhulu ukuthi siphinde futhi sihlangane namhlanje sizokhonza sisendlini zethu. Ingakho ngiyangithi mina #glorify Jesus. Siyamdumisa noma sike lapho sikhona. Simnikeza udumo akukhathali ukuthi ukuphi. uPaul benosila babe sejele bafike bashintsha ijele laba indumiso baliphendula ijele kwaba nepraise and worship. Lithi izwi lenkosi neziboshwa zabeswa ngoba ababanjwanga isimo sokuthi bafakwe amakatango ezinyaweni, bafakwe amakatango ezandleni. Isimo sikakuphushela endaweni ethile, kodwa wena uma ufika la ukhona ungene nendumiso ngoba lithi izwi lenkosi kuMarko 22 verse 3 uNkulunkulu uhlala endumisweni. Yebo, yabantwana abantwana bakwa-Israyeli ukuthi noma imuphi umuntu ongumntwana kaNkulunkulu uma edumisa noma isimo sinjani uNkulunkulu uhlala endumisweni. Indumiso iyamdonsa, indumiso iyam-attracta uNkulunkulu, imenza uNkulunkulu abe phakathi kwakho ngoba awubasakhuluma ngeyinkinga ozibona ezikusungezile, ukhuluma ngaye ngoba uyamazi ukuthi ungubani, ngoba yena udwalisile izulu nomhlaba. Yes. Yena ukhona izindawo zonke futhi uyagcwalisa izwi lakhe. kuMateyu 28 verse 18 20 uthi la verse 20 uthi bhekani mina nginani kuze kube sekupheleni kweswe. Unawe uNkulunkulu la ukhona, unawe kule situation okuyona, unawe akakushiyile. Yesu nawe ushilo wathi ngeke asiyeka, angeke asishiya. Yebo namanje ngeke asishiya. Namhlanje ke ngizokhuluma ngokubaluleka kokuhlala ezwini, the importance of staying in the word. Ubaluleka ukuhlala ezwini. Namhlanje yes mawufunda encwadini yabaseKolose besibili ngizoqhubeka nje besibili uverse 8 khona kufundeka kanjena la ukhuluma ngemfundiso imfundiso yezwi, imfundiso yezwi la uPaul waxwayisa khona abazalwane, exwayisa khona abantu abangabalandeli bakaKristu, ebaxwayisa ethi kubona xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengemvelo, njengokwemvelo yabantu, njengezifundiso zokucathula kweswe kungenjengo Kristu. Zonke isifundiso fanele basihambe ngoKristu, fanele sibe ngoKristu. Uma sivula izwi alibe ngoKristu, uma simlandela silandela uJesu, yena owalenga esiphambanweni ngenxa yephambeko zethu. Kunenye indaba esingeke siyifunde ngoba ungayibhala phansi, ilapha na kuMakhosi esibili chapter 4 verse 39 kuya ku verse 41. Lapha kusukela ku verse 39 kuya ku verse 41
la umprofeti kwakuyisikhathi sendlala kwakuyindlala eyayikhona ezweni le ndlala yayinamandla ngendlela emangalisayo babengazi ukuthi yini abangase beyenze indlala yayimangalisa uthi la-ke umprofeti uma efica abaprofeti babedangele bengazi ukuthi bazodlani wayesethi ulokhu umprofeti uElisha beka imbiza noma beka beka ibhodwe eziko base behamba ke bephuma beyofuna imfino ehlane bahamba bayofuna imfino ehlathini mabefika lapha ehlathini mabefika ehlathini umprofeti omncane wabutha kuyo izintangazane wadwaya intangazane yadwala ingubo wazihlabela ekhanzini lokudla underline la ngokuba babengazazi babengayazi lento abayiphekayo ukuthi iyini imfundiso ingozi ngoba abantu kabayazi uma abantu belambile badla noma yini uma abantu belambile ngiyakhumbula uEsau wadayisa ngobuzibulo bakhe ngoba wayilambile lezi sikhathi sendlala ngesikhathi sikwi lockdown isikhathi sendlala abantu babamba noma yini bhasopa ungabuyi yes nomkhanzane ungabuyi nento engadliwa ungabuyi uzopheka into engaphekwa ungabuyi nemfundiso errong hlala eswini mawuhlala eswini angeke ugudluke ngeke isitha sakubamba uma uhlala eswini ngoba babelambile bakha noma yini babutha noma yini bayifake ngutsheni bayoyipheka asipheki noma yini sipheka izwi likaNkulunkulu yes lithi ke wathi mayifika wakupheka lokhu kudla angakwazi uthe suka wayiphakela amadodana abaprofeti wena indodana yomprofeti ngoba ungumntwana kaNkulunkulu ngoba uyakholwa uyindodana yomprofeti kodwa musukudla noma yini ngoba abantu balambile musukudla noma yini yidla izwi likaNkulunkulu hallelujah staying in the word of God oh yes and then verse 40 uthi bathu mabekudla ngoba kuhle kulabo abantu abakwazi ukudizena ngoba ukudizena kwahlukanisa kuhle ulimi olumuntu luyakwazi ukwehlukanisa ukuthi kukhona into engekho right kulokhu kudla okuphekiwe amen lithi izwi lenkosi khona wakhala wathi hawu hey kukhona ukufa wathi kukhona ukufa wathi we muntu kaNkulunkulu kukhona ukufa ebhodweni wakhala ngoba manje kwakuno poison lokho wayekuvunile wafuna izinto ezibulalayo kodwa okumnandi muhle umsalwane okhalayo awukazi wehlukanisa izinto engekho right hallelujah lesi sikhathi sokuba sikwazi ukwehlukanisa izinto engekho right so zehlukanisa kanjani na ngokubheka izwi likaNkulunkulu ngoba silibheke izwi likaNkulunkulu inceke kaNkulunkulu yathi phuthumisa impuphu wakhithima nempuphu lo okade phela wathi galela ebhodweni wayigalela ebhodweni wayesethi mayiqeda ukuyigalela ebhodweni wayesethi hamba ke phaka ukudla banikeze bahle ngokuphazima kweso lo poison wafa lo poison waphenduka waba ukuphila kwabakudlayo hallelujah
uNkulunkulu uyamangalisa. Hallelujah. Hallelujah. Kuhluma kukhona indoda kaNkulunkulu. La sibonani into esibona kulesi sifundo. Sibona imistake yomprofeti omncane owayethunywe uNkulunkulu, owayethunywe umprofeti ukuthi makaphekele abaprofeti abanye abaprofeti. Yena waya emasimini noma ehlathini wayofuna imfino. Kwafanele bahlukanise efuneni kwakhe imfino. Angakhi noma yini. Ungakhi noma yini. Ungakhi noma yini. Jesus. Ungathathi noma yini. Yes. Uyilethe kwakho. Oh. Ungathathi noma yini. Uyihlanganise nesifundiso seqiniso. Kodwa wena fanele uthathe isifundiso sikaKristu. Ngoba ufundiswanga kanjalo uKristu. Yebo. Hallelujah. Amen. Ingozi yokudla noma yini imiracle yenzeka ngesikhathi kuphonswa impuphu. Yes. Maningi ama-ideas amavangeli, maningi izinto ezikhulunywayo phandle, kodwa wena hlala ezwini. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi encwadini kaJohn 8 verse 31, uma nime ezwini lami ningabafundi bami sibili. Amen. Niyolazi iqiniso, iqiniso leyo nikhulule. Asiwona amavangeli amaningi. Uma ufunda incwadi yamaGalatians chapter 1 verse 7 nakhona asizukufunda bazi khona lokugcina esofunda ngalo. Kodwa ngizokhuluma nje icaphune omncane kulona. uPaul wabona sekushinyelwa ivangeli ongesilo eivangeli. Wathola ukuthi kukhona abantu asebedida abantu ngenxa yokusoka. uPaul wasukuma wama ngoba wasedideke amakhono amadala, wasedideke uPetro, wasedideke abantu abazinsika. Kodwa indoda kaNkulunkulu uPaul wama ezwini, wangagudluka kulokho uNkulunkulu akukhuluma, akazange adideke. Uthi laba verse 7 uthi laba bathanda ukuphendukezela ivangeli. Khona abantu abaphendukezela ivangeli kaKristu. Ivangeli kaKristu alishintshi, lokhu lotshiwe ezwini likaNkulunkulu alisoze lashintsha. Amen. Hallelujah. There is no other saving gospel outside of the word of God. Ngizophinda leso statement futhi. There is no other saving gospel outside of the word of God. La nansi into engithanda uyibambe mlaleli. Thanda ubambe lento eyenziwe indoda kaNkulunkulu. KuMakhosi esibili chapter 4 verse 41. Lana umamkwanyana zocela ukuthi angifundele incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 21 okuyona engizovala ngayo. Indoda kaNkulunkulu yathulula impuphu noma mawuthanda ngathi uphuthu. Yathulula uphuthu iluthulula ebhodweni. Yes. Lokhu kumele the bread of life. Amen. Kumele isinkwa sokuphila. Yeah. Kumele isinkwa esithi masisidla upoison ubaleke.
ngoba uJesu ma isinkwa sihleshulwa esinguKristu Jesu wasepula wasidla uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyaphila. Uma usidla lesi sinkwa uyaphila. Amen. Ngoba isinkwa esiletha ukuphila noma abantu bebefaka upoison. Yes. Kufika isinkwa esinguJesu uphile. Noma abantu bebefaka izinto kodwa washo uJesu wamhlefula uyaphila. Uma wavuma uJesu uyaphila. Uma eswini uphile. Ngisho nemthambo yakho yomzimba iphile. Amen. Ngisho ama-veins akho agijima khona igazi uphile. Ngoba umprofeti omkhulu usefike ne-solution. Uma ifika ne-solution ifika ishintshe izinto. Uma ifika ne-solution izinto ziyashintsha. Ngoba isinkwa masihleshulwa sisinikeza ukuphila. Iswe lidinga isinkwa. Umhlaba udinga isinkwa. IDurban idinga isinkwa. ISouth Africa idinga isinkwa. Wonke umhlaba udinga isinkwa. Lesinkwa sisidla sizophambana nesiphepho se-COVID-19. Noma sibukeka ngathi siyasinzima esizwini asikho nzima ngoba lithi izwi lenkosi izwi laNkulunkulu liphilile linamandla libukhali kulenkemba eyisika ngozombili. Uma udla izwi udla ukuphila. Ukuphila kuyashintsha isimo. Awufundele verse 21. Hallelujah. Sifara ngayo manje. 1 Corinthians chapter 1 verse 21 ufundeka kanje. Ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu. Ekuhlakanipheni kwalo izwe alimazanga uNkulunkulu. Kubeka Ngokuhlakanipha kwalo kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula. kwaba kuhle ukuthi uNkulunkulu asindise abakholwayo ngobuwula. Na uNkulunkulu ulethe isiphambano ukuba isiphambano abantu sibasindise. Nawe nje lapho noma awusindisiwe kulethwe isiphambano. Kule miracle ekhona lapho endlini. Kule miracle ekhona lapho kwakho. Kodwa imiracle idinga wena umvume uJesu njengenkosi nomsindisi. Kule miracle yes lithi izwi lenkosi siyisi isiphambano kubo ababhubhayo. Kepha thina singamandla kaNkulunkulu okusindisa. Nanka amandla ngene endlini kwakho. Nanka amandla ngene emotini. Nanka amandla ngene ekhaya kwakho. Hey namhlanje ungasindiswa ngalobuwula bevangeli. Waletha isiphambano. Abantu basibukela phansi isiphambano. Yes my God. Kunesidingo sokuhlala ezwini insuku mazinje. Kunesidingo sokuthi ume insuku mazinje. Noma kunendlala ume. Noma umsebenzi ungekho ume. Ngeke lashona ilanga ungadlanga. Kodwa ubalekile ima ezwini uNkulunkulu ukwazi ukondla ngisho yesimbabala azinikeza amanzi ngisho nengonyama zikhala kuye ngisho nayo yonke ilokhu zindalo ikhala kuye. Ngeke walamba uzokusindisa ngobuwula bevangeli. Uma uzothatha uJesu uzosindisa impilo yakho. God bless you. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane.
uNkulunkulu ukhulume kahle ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu usindisa ngezwi lobuwula. Wow, yes, yeah. wow. Oh, Ngezwi Jesus. lobuwula. Ngoba izwi alimazanga yena. Mntaka baba nangu uJesu uyatholakala ekseni. Mawungahle nje uthi Jesu ngiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Ngene empilweni yami wenza umsebenzi. Uzowenza uNkulunkulu uthembekile. Uvula izandla namanje. Akanandaba ukuthi usulimele, usuvele waguga umncane, usunjanjani, usukhodwa ngeminwe. uNkulunkulu akanandaba nalonto. Uyagula akanandaba. uNkulunkulu nje ubuka wamvuma nje uJesu. Wangena nje uJesu. Uyena ozoyibonela corona one side. Yes, isifuba phuma, madolo baleka. Wenza wonke umsebenzi, mthwalo sindayo. Yes, frustration phuma, depression phuma. Ayikho into angayikhiphi uJesu ngoba uthembekile yena yedwa. Asivala amehlo sikhuleke. Wena othi amfuna uJesu, beka isandla sakhe enhlizweni yakho. Yes, uhleli nomndeni wakho lapho. Mhlawumbe ufuna ukubona ukuthi uyayinikela, belibeka isandla enhlizweni. Uqolozela iTV yakho, umabona kude, noma ubuka uFacebook wakho, noma ngabe iselfoni, beka isandla. Yes, umamukele uJesu. Sesiyakhuleka ke. Baba wethu othandekayo Nkosi yami uJesu, nangu umlaleli elalele ekhaya ezinikela kuwe. Ubonile baba ukuthi Nkosi yami awusindisi ngamabombatic words, kodwa usindisa ngezwi elubuwula bese abantu bayasindiswa. Awudingi namali yomuntu, awudingi lutho, asiphathi lutho masiza kuwe. Wena baba uvela usindise mahala, free of charge. Awusikhokhisi ngokusindisa. Wezela lokho negama lakho elithi Jesus, ngokuba nguwe ozosindisa abantu bakho ezonweni zabo. Siyabonga baba ekseni ngale mphefumulo eyinikela kuwe. Nezifo ziyabaleka njengamanje. Moya oyingcwele, depression baba iyahamba njengamanje. Kuloyo okholwayo njengamanje ukuthi uJesu uyayisusa, uyisusa ngempela. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, noma ngabe yini anxiety iyahamba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amaphupha amabi ayahamba in the name of Jesus. Akho demoni labo ebukhoneni bukaNkulunkulu. Noma ngabe yini le ekhathazile mntaka baba kuyahamba in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Igazi lika Jesu liyasibekela manje kusukela okhakhayini kuyophuma enzwanini. Igazi linamandla. Igazi lika Jesu Kristu waseNazaretha uyaphiliswa njengamanje ngegama lika Jesu. Nawe khohlela phuma in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Devil, you are a liar. Unamanga ngeke wahlala usikhohlelisa. Get out in the mighty name of Jesus. Igazi lika Jesu liyakhaba ke nyawo zombili. Phuma in the name of Jesus. Wesibeletho, get out in the name of Jesus. We are phuma njengamanje. Awuncengwa. We don't negotiate with you. Siyaku rebuke in the mighty name of Jesus. Where fear, get out. Kulo mzimba, awunasabelo kulo mzimba. Phuma in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu akasinika kumoya wokwesaba, sinika umoya wamandla. Yes, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ngabe Nkosi yami umntwana kaNkulunkulu uhleli yedwa, akanamuntu kule lockdown. Ukhona wena Jesu, awushiyi umuntu uthembisile wathi anginakukushiya, anginakukuyeka. Bheka ngenawe kuze kube sekupheleni kwezwe. Baba ngeke uzomshiya umntwana wakho, unaye. Baba wethu ongcwele, nanti izwi lobuwula liyamthinta njengamanje. Ayeke uNkulunkulu wethu ongcwele ukudla imfino angayazi, imfino eyintangazana angazazi, adle izwi lakho eliwubuwula kwababhubhayo, elingamandla kwabasindiswayo. Siyabonga baba, thatha udumo ke namanje ngoKristu Jesu Nkosi, usibusise sonke
iziphele i-lockdown sibuyele ey'nkonzweni siphilile siphephile sibuyele ey'koleni sibuyele emsebenzini baba kungalahlekanga namunye kuthina siyabonga baba ukuthi kuzoba njalo in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane muhlu Jesu simkhonzayo. Siyabonga lapho welethiwe Khumalo. Oh hallelujah Gugunjilo lapha kaBP siyabonga. Wesimacele siyabonga. Jabu Gigaba. Oh hallelujah. Patience Magula. Oh siyambonga uNkulunkulu. Nduwa. Yes kwamashu siyabonga. Mavi lapha eBlafu. Hallelujah. Manqoba Dlangalala le eNorth Carolina. Siyabonga. Sithi hello. Lapha eNorth Carolina. Yes. Philani Mbambo siyabonga lapho. Ncebo siyabonga. Thamsanqa Magula siyabonga Ncebo yenkosi. Hawu bazalwane baningi ngeke siniqede isikhathi sethu siyasiphelela. Nakho ngithake kumemezele next week bazalwane iMother's Day. Hallelujah. Oh mama bawevi izandla lapho bekhona. #lulisandla ngegama lenkosi uJesu. Abo mama siyabonga. Ngempela yena umother lona usho ukuthini? Siyamazi bazalwane uMeli manager. Khuluma ngeimanager manje. Bonakela ikhono lazo njengoba sikwi lockdown zibhizi zimanager yonke into endlini zipheka zigada ingane nako baba. Oh hallelujah. Organizer uMeli organizer ibona aba organizer ukuthi sizodlala namhlanje kuzohamba kanjani usuku la namhlanje. Oh uthi uMeli uteacher we babhizo mama imazi ngiyakutshela wena ziyateacher sifundisa abantwana ekhaya sibafundisa into eziningi ukuthi siyacela awuvele ukuthi ngifundise inkwa mina no ngiyacela mama ngilambele mama ngicela isinkwa bahothisho mama bayafundisa. Hallelujah. uMeli humility. Oh mama bethi bezenza lezi zinto beyithobi. Oh hallelujah. Behlotshiswe ngobungcwele. Hallelujah. Yebo uMeli educator. Hayi abaqeqeshi ke la. Sesidlulile kothisha sisi abaqeqeshi. Bayeqeqesha ukuthi ingane ayihambe kanjani yenze kanjani. Oh hallelujah. Ibona abafundisa ingane bayiqeqesha ukuthi hayibo sigeza izandla. Asilokhuze asithinti lutho singayigezanga izandla. Yebo bebeyigeza kodwa manje sebeyazi ukuthi bayasanitize izandla zabo bafundise ukuthi ziwashwa kanjani. Hallelujah. Abaqeqeshi laba yes zothi buyele esikoleni awuzobe seziyenza lento komangalo thisha. Awu okugcina umele urula. Hayi shame bayarula mama. Ayikabi izinceku zenkosi bayarula ngoba ibona abazi yonke into. Abagcini ngokudla ukwasha ukayina babona nekhethini libekwe kahle ihlalo zamiswa kahle yonke into. Abazalwane kwaze kwamnandi ekhaya sihleli no baba nabantwana bethu. Next week ke bazalwane iMother's Day. Ngiyacela ke abazukulu bethu baba nezingane zethu zisenzela amakhofi zisivuse ngamakhofi zisivuse ngamatiye nabe rooibos. Hallelujah. Ama-60s ke nawo eyishango rooibos lemon and honey. Jesus bashaya lezo ke. So ke bazalwane basinesa abantwana bethu basinesa abazukulu bethu. Kabikho nje umzukulu ongezumnaka ugogo. Fire kulo mzukulu ongamnaka ugogo. Nakanogogo ogranny kumnandi ukuthi granny anisafuna ukubana benzeleni amatiye nenzela ama-rooibos balethele ngama-tray ba-honorishe. Siyabonga ke bazalwane uNkulunkulu ke anibusise. In Jesus name we pray. #lulisandla mama. Amen.